Thokozela nansi video esekulethela yona la ngenkulu intokozo nangothando la sibheka khona udaba lwamaphupho. Mina igama uPastor Ningi, iphupho esilibhawa njengamanje iphupho la likaSandile wakamyende uthi ke molo pastor weNingi kusho ukuthini iphupha ke ungaboni liyaphinda phinda shula ngamanye amazwi into ayifezayo ukuthi ke uphupha uyimpumputhe noma ke uphupha engaboni emehlweni blind. So kuningi ongachazwa iphupho leli, but sizokushaya nje into pieces senzele ukuthi mhlawumbe ukwazi ukuthola understanding. So into yokuqala efuna siveze ukuthi uma uphupha la uyimpumputhe uphawu lube ngoba la lungaveza ukuthi ke ungeze kuyithole wenze iphutha elikhulu ikakhulukazi uma uziba izeluleko nemibono yabanye. Okwesibili, uma uphupha uyimpumputhe uphawu ngabili usho ukuthi ke kumele ume sibindi futhi ke ukhuleke ngoba ke ungahle ke ubhekane ke nobunzima kepha ke obuzondlula mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi. Okwesithathu, uma uphupha uyimpumputhe uphawu ngaba isexwayiso lube labo lusho ukuthi ke empeleni kunezigadlo ezimbi zabakhunkuli eziphazamisa ziphinde zivale inhlakanipho yakho neso lakho likamoya kanye nekhono lakho nje lokubona nokwenza izahlulelo ezifanele neziphusile nezibo hlangabezana nazo. Masikhuluma ke ngekhono lokwenza izahlulelo sikhuluma ke la with an ability to make a proper judgment yabona in terms of izinto esuke zenzeka yabo. So if you lack that ability to make proper judgment, then you may see yourself ngathi blind. 4, uma uphupha uyimpumputhe uphawu ngabili lolusukwe ukwentula umhlahlandlela noma kubukhombandlela empilweni lokubathi ke ngolika George i-direction yabona. Asisho ke mase siphethe ukuthi ke uma uphupha la uyimpumputhe futhi kuyenzeka lolu phawu lolu lusho ke ukuthi ke kuzokusiza ukuthi ke uqondiswe igwegwe noma ke kuzokusiza ukuthi ke uthethiswe ukuze kubone amaphutha akho, noma ke kuzosiza ukuthi ke baqondise igwegwe noma ke bakuthethise abantu ukuze uzokwazi ukubona ngamaphutha. Sezivalile ke mase ibheka ukuthi uma uphupha uyimpumputhe kwesinye isikhathi kuyenzeka nje lolu phawu luvele ngenxa yokuthi mhlawumbe njengamanje umuntu wena owethemba umuntu omubi okungamele ngabe uyamethemba oyingozi futhi okwakhela uzungu. Kusho ukuthi ke usukuqashelisa ukuthi kungenzeka nje manje uthemba umuntu ongafanele umethembe, lo muntu omubi uyingozi futhi kuyenzeka ukwakhela uzungu wena you turn a blind eye umboni. So siyabonga nje uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ebusise. Cindelela kulakhi lo mfanekiso oqoshiwe omuhle kangaka siwenzele wena ngothando nokuyimisela. Sakhona amavidiyo esenzile ngesikhathi senjula. Hamba uvakashele akhona sizokwenza futhi buya uvakashele i-channel yakho on e.tv every Thursday sikhona sibeka udaba lwamaphupho. May God bless you.